Ngizocela ungabhorekeli kumina uma ubhorekile bandla. Ney'nto ey'ningi ngabe ey'phithizela ekhanda lami ngale kwakho. You are not an issue la kumina. Awuyona ngisho into engingayicabanga nje at this moment. Angikucabangwa ukucabanga nje. Qhubeka ufane nonyoko, wenza into uyithanda unyoko, wenza izinto uqhubeke uhlale naye. Konke okukwenza nje uba kumnandi ukwenza nje, kwenza ukuthi wena ufuna ukuthi uzothatha iy'nqumo ngami. Thatha iy'nqumo ofuna ukuyithatha la ukhona. Vele ufuna ukuthatha iy'nqumo noma thatha siphi, vele mnade ngamukela nje. Ukuthatheni kwakhe iy'nqumo uqala uyiphathe, wenza yonke into, wehla wenyuka ngey'ndlela zakho. Yonke nje lawo masimba lawo owenzayo, uqhubeke nawo wena wedwa. Uma ubona ufuna ukuqoma noma ufuna ukwenzani, uma ufuna ukwenzani, enza, kodwa akukho ngane ozoyidaxazela. Umfazi nomfazi ngegolo lakhe akhiphe kulona ingane, akayigadele ingane yakhe. Ngiyama lapho, ungazongicasula nje futhi. Ngibuza ngawe, ungibuza ngawe mina ngibe ngisesimeni esinje, ungibuza ngawe. Uyini wena? Uyibona ukuthi uyini wena? Uyibona ukuthi isidwedwe sani wena? Lesiphongo sakhe esikhulu esilengayo, isigcwele amasimba la noma sigcweleni? Uyibona ukuthi uyini wena? Uzoze ungi-attack nje. Yazi ngisesimeni mina engingafuni ukuthi ngizwe ezinye izinto ngaphandle kwento engiyenzayo njengamanje, engiholela mina la fanele ukuthi ngibone ukuthi ugogo wami ufihlwayo. Wezongitshela ngawe nedidi lakhe elibolile, ungitshela ngawe. Ngaye ngagula mina, ngaphathwa ama-discharge. Wakwagula umuntu engithandana naye, aphatha ama-discharge. Angaze ngijove, ufunani kumina? Hayi mina ngiyagula, wafanele ngiyojova. Ngaze ngijova, ngaze ngigula, ufunani mina? Ufuna ngiphinde kufake ukugula futhi? Ufuna uzothatha ngami iy'nqumo? Uma ufuna ukwenza ubufebe bakho usuplanile, benze wenze, anginendaba. Ngisho washishiliza ngalo phansi, ufane nonyoko, uhambe ngama-weekend ubuye ngomsombuluko, wenze vele nizofana, ngoba vele unemfundiso yakhe futhi engasoze yaphuma ekhanda lakho. Wachuza yena waseqala enza into oyibonayo, uhlukane namphathi. Musa ukungistressa, ngivele ngistressekile. Musa ukuzoba selfish, ucabanga ukuthi fanele ngicabange wena. Kuyimanje futhi anginamali-ke, sengingcwaba ugogo, ngisebenzisa iy'mali zami ngingcwaba ugogo wami. Leyo ngane yakho nomkhangalo omithi lapho, ubona ukuthi wenze njani. Fusek fokof, usuyanginyanyisa-ke, usunginyanyisa okwangempela-ke manje. Wena uma ufuna ukuthatha iy'nqumo, uthatha iy'nqumo zakho, musa ukulokubuzana nami. The day wena wenza izinto uzenza ngendlela zakho, I did not ask you anything. Nawe ungangibuzi lutho. Wena vele uyakwazi ukuzenzela yonke into ofuna ukuyenza, qhubeka uyenze ngendlela yakho. Everything ofuna ukuyenza, yenze ngendlela yakho. Khohlwe mina, umusa ukulokhu ngibuza amasimba nomchamo mina. Tshela. Uma ufuna ukukhuluma nami into, hamba umema zonke labo nonkiroyi bakho laba abakhulumayo, ukukhuluma ngabo negama lami, ubameme bonke, ningifonele nonke kanye kanye, bese ungibuza lowo mbuzo-ke. Fuseke.